engathi ungaphila uphuse uphumelele kona konke okwenzayo khama ku-Pastor Training Ufike inamba kuyisitha kusungula ekuseni kuyaphela mhlamba uyangifonela kuphela uWhatsApp awungifoneli ngoWhatsApp fona kusomsombuluko ugcine Friday kuphela ngoba Saturday I get too busy Sunday ngisesontweni kanza kwethu ngiyayimanga la befuna ngesonto ukuthi abantu bacabanga kanjani abantu ngoba Sunday isikhathi sokuthi siye emasontweni sonke mungasonti it's good no problem but mina ngiyasonta guys yabona so ngesonto ngifonela sibeke uphindi Mdletshe 4065 Thokoza mkhulu ngicela ukubuza mina ngibheka inyama yembuzi kodwa ke iklaza benginika kuvele kuvinjwe ingane sisi wami iyemukele yona leso sithebe khona nenyama yenkukhu futhi inyama yenkukhu khona lapho ubephiwa inyama yembuzi nenyama yenkukhu isesithebeni iphethwe ngesithebe kuqhamuka ingane kadadewabo ifike yamukele eqaleni futhi imngenele thathe lenyama lesi sizosenza igama lithi ukudla ngoba lenyama iwukudla se provision inyama yembuzi inhlanhla inyama yenkukhu inhlanhla most of the time yes asikhohle ukuthi abanye bathi sifa inyama bla bla but inyama yembuzi most of the time asibheke ngaloko inhlanhla inyama yenkukhu inhlanhla mina ngibheka kanjalo okwesifo ke yes abanye basho njalo kungenza kuzofika kodwa senza kanje number 1 nje ngokuqondile uma uphupha la uphiwe inyama futhi ukudla lokho so ngizosebenzisa igama lokudla mina kuyi-title video uma uphupha uphiwa ukudla kuwuphawu uma kwamukelwa omunye ngoba lokho sekusho ukuthi kungenzeka lo muntu uzothatha utho olubalulekile olufanele ngabe luza kuwe noma angashathathe ifa lakho Izaga 9:17 amanzi ebiwe amnandi nesinkwa sentukuso singese namisayo 2 kwesinye isikhathi uma uphupha inyama noma ukudla kuwuphawu uma kwamukelwa omunye ngoba lokho kungenzeka lo muntu noma ke ngabe umunye umuntu oseduze nawe uzozama ukuthebula ubunhlanhla nesibusiso sakho noma uyazama ukuthebula lobunhlanhla nesibusiso sakho uGenesis 27:36 wathi aliqanjwanga kahle igama lakhe ngokuthi uJacob na ngoba sekukabili ngiqinela wathatha ubuzibulo bami bheka manje usethathe isibusiso sami 3 kuyenzeka futhi uma uphupha inyama noma ukudla kuwuphawu uma kwamukelwa omunye umuntu kanti lento ibiphiwa wena ngoba lento ingabikho ukuthi kuyenzeka lo muntu lo ufuna izinto ezamahala nezizakalula futhi angasazame ukuqinela akuqhwage amathuba amahle abengawakho lamathuba ngabe ukuthi ubusebenza noma kunethuba lomsebenzi aqhamuka alithathe lithuba leli that opportunity that was supposed to be yours yabo so asivale Izaga 20:17 isinkwa samanga simnandi umuntu kepha ke asemuvomlo wakhe uyakugcwaliswa ngohlalwane kanisa ka 20:21 imfuyo engatholwa imfuyo engatholwa ngokusheshsha eqaleni kepha ke ukuphela kwayo akuyubusiswa imfuyo engatholwa ngokusheshsha eqaleni kepha ukuphela kwayo akuyubusiswa so besibheka la umuntu maybe to nikeza ukudla qhamuka umnyaka thathe noma bekupha le nyama qhamuka umnyaka thathe ezandleni sakho yabona siyabonga stay blessed Siwe ni pasi na matu